Bonje siyazithanda Bonje siyazithanda Uyawilala shoni wamapinca Uyawilala shoni wamapinca Oh siyaroka Oh siyaroka Abukeli beSelect Africa TV igama ngikwazi nguThobisana ngwakamthembu bathele njabule ihola ngoba hleze lijabulisa abantu namhlanje ngihleli nensizwa ke bafowethu bathi Shesha Mashesha insizwe ehamba iwalker ngewalk yempumelelo insizwa bafowethu ngicabanga ukuthi usuku olukhulu kuyona futhi ngicabanga ukuthi sesijabule kakhulu bafowethu kodwa ngizokukhuluma kuzoyikhulumela yona Shesha Mashesha khabazela mfowethu sikhona la kaMkhize mfowethu niyaphila kodwa siyaphila ngane yakwethu sikonakele kakhulu lento siyiqala izolo asiqala izolo kuze kube namhlanje usuku lakho lokuzalwa mfethu ngeke ngikwazi ukuthi happy birthday kuthiwa akusashiwo manje ukuthi happy birthday endodeni mfethu singathi usuku oluhle and ukhule ngane yakwethu asikubingelele mfethu utshelizwe kwenzakala namhlanje ngiyanibingelela bafowethu lo khuluma njengamanje kuze ningithole yabona ngibe neziqubulo zami ezaziwa abantu Shono Mhlaba ngikwenzeleni Shono Mhlaba ngikwenzeleni utsotsi uyophumula ngifile utsotsi uyophumula ngifile ayibambe ivideo mfana kunjalo ngane yakwethu siyabona mfowethu usuku olukhulu lokuzalwa siqale kwasukuma abazali izolo basibiza sakhona siSelect Africa TV asikubonge nje futhi nakho lokho ukuthi mfowethu kuma TV amakhulu amaningi kangaka wayikhetha iSelect Africa TV wathi madoda afikani usuku lwakho olukhulu lokuzalwa mfowethu asiqala izolo ngane yakwethu hayi bafowethu nje usukwini lento iqale izolo ngibese ngizoba ekhaya bekade kunomcimbi bekade ngiwenzile omncane babe sebetha abazali ndoda awusondele ngala awuyini na sine surprise yakho ngoba uyazalwa ubaba benomama ke babe sebengihlabisa ngeduna lenkomo nje elisatsha kadula bathi hayi mfana sicela ubambe la ngoba sesaba abantu bempesheni amandla sinawo kodwa ngoba ngifuyile mina ngicela ukubambisanali inkomo la ukuthi ujabule ngoba izinto osungenzele zona nozenzela umhlaba ezinhle seziningi kakhulu sokufanele nawe ukubongwa manje so ke izolo kuqalile umcimbi ke bangihlabisa lo nkomo leyo njoba nibona nje nansi inyongo bafowethu ekukhomba ukuthi kunenkomo ebulewe ngingabonga kakhulu ke ngabonga nani ukuthi iSelect Africa TV ifike kuyangijabulisa lokho ngoba umsebenzi wenu uphambili kakhulu uyangijabulisa ngoba siqala ukusebenzisana nani uma nginemcimbi nihleze nizoba khona so ke namhlanje yakumgqibelo umcimbi uyaqhubeka ke kwasikwa ikhekhe kuzofika nabafowethu igenge ikhona lana sengifile nama present ngingakhohlwa ukubonga ezegcoka melisha iqopha mlando zegcokama kuphethwe untshebe umfowabo Mthembu sefike ezangihlabisa nginqama la enkulu kakhulu ezangithusa impela into engayilindele ukuthi hayibo isurprise engaka lezi insizwa kusho ukuthi umuntu khomba ukuthi uyaphila makuna abantu abakucabangela izinto ezinhle kangaka nezinto eziningi kade beziphethe nje kungijabulise kakhulu mfowethu njengamanje ke kuqhubeka umcimbi kunabaculi omjabulisi abafana bendawo ama-local genge bese kuzoba kusalinde uqhosha kunosomnandi baningi abantu umcimbi usaqhubeka mfowethu siyayizwa uyayibeka iyacaca and siyajabula and emangithi ngiyabheka mfowethu nomphakathi ujabule ngendlela yesimangaliso and basho mfowethu and bayipraise igama lakho ukuthi ngaphandle nje ukuthi usebenzele ekhaya but nomphakathi mfowethu uyakuhlonipha kakhulu ziningi izinto zenza kuwona umphakathi mfowethu kunjalo kwa impela ziningi kakhulu izinto engizenzela umphakathi ngoba kuyona uShesha Mashesha lo usaba ibrand yabo enkulu enabantu abasebenza ngaphansi kwayo njengoba kaduzwa nje kukhona ezinye izikhuluma ebezisho ebekuthiwa zimele abasebenzi beShesha Mashesha so ke emphakathini abantu abasebenzayo abasemphakathini ngibaqashile kuningi engikwenzela umphakathi kuke kwaba nesifo la seCovid nje abantu kwavaliwe kwemisebenzi imini umuntu owabonakala njengosomabhizinisi la kaXemba ngaphakela imizi engaphezulu kwa100
nginika ukudla okwama food parcel hayi ukudlana lamakopa abantu abahlezi begijima nawo bebanika abantu la kokhu mina ngangifaka amasaka mfowethu oma 25 kg okudla kubantu uyabo so ke umphakathi ngicathi nawe uyakubona engikwenzele kona njengoba ubona abantu begcwele bebangaka egcekeni mfowethu ngiyayizwa uyayibeka iyacaca akugcini nje lapho nezingane zakwenu mfowethu ngibona isimanga ziyabonga and ziyayiqhenya ngawe ziyasho ukuthi thina la ekhaya kusebenza wonke umuntu but igama lakhe lona eliphezulu kuthiwa uwena obafaka emsebenzini kunjalo mfowethu ngoba akekho umuntu osebenzayo okubona ngaphandle abantu abasebenzayo basebenza enkampanini zami la ngisebenza khona mina okusho ukuthi bona bavele abantu abafana basebenza ngaphansi kwami yabo so nje nabo ngoba akekho umuntu kubona ophuma ngaphandle ethu ulambile uyofuna usizo sengibasizile nje nabo njengoba dubezo beyikhulumele ukuthi ayi le ndoda isisitakule kwentweni eningi kakhulu yebo mfowethu babukeli beSelect Africa TV uShesha Mashesha lo insizwa yale kaXimba la ngaseMaritzburg yakhile bafowethu siyiqala izolo ke le ndaba sifile njengoba ichaza ukuthi sifikile ekhaya kubo bamhlabisa ngenkomo ngakhuluma nabazali bakhe and bajabule ngendlela esimangaliso ngicabanga ukuthi nawe lapha ekhaya umfanyana omncane uyafisa ukusika iphethini ngaba awulenzi iphuthe mongeza ukubukela kule ndoda le ndoda bafethu abazali bayo angazi bathandaza nabo bathuka into enhle ayenzayo lensizwa mfowethu ngabe ngidlala ngayo mangase ngithi ukhulumile mfowethu uqedile siyazi sikubambile uyaphuthuma mhlawumbe kukhona nobungakusho ngaphandle kwalokho nje mfowethu engingakugqugquzela nje kubantu ukuthi impilo ifuna isibindi impilo nje ifuna isibindi uma ufuna izinto ezinhle ungasijahi isikhathi masingakafiki uhambe ngepace yakho uyabo ngoba ngisho emgaqweni imoto kuzibone ziyashiyana kuke kuqhamuke uthi uhamba kahle nawe uthi angiyibambe phansi kufike kudlule enye imoto ngoba abantu kuthi abaneziphiwo zabo iphiwo zabantu ayifani umuntu nomuntu wazalwe efumbethe so njoba wazalwa ufumbethe inhlanhla yakho uyayibheka nawe uyayizingela uhamba uyibheka ukuthi ngalaphi ngoba iyifikele inhlanhla yabo kodwa uyazama ukuthi kube khona la ukuthi uzotholani ngoba njoba wazalwa ufumbethe nje ngisho ngabe sizalwa umama oyedwa kodwa izinto esiyifumbethe ayifani ikona futhi kuye kuthiwe abantu obabonayo emhlabeni abakhona uhloniphe noma uhlanya ngoba uNkulunkulu wenza into eyisimanga ethi lesipho sakhe sithi usifumbethe wena asiphetho wena futhi mawuthandaza wena uthandaza uNkulunkulu uNkulunkulu uphendula ngabantu so ke ukuhlonipha abantu kukusiza ekuthenini ngoba awusazi wena eyakhe inhlanhla ukuthi ifumbethe ubani yabo ngoba njengoba namhlanje sisahlangana nawe sazana mhlawumbe inhlanhla yami iphethe wena yabo so ke ukuhlonipha wonke umuntu ombonayo ohlangana naye kuyakusiza lapho ukuthi ungagcina uthi uyadlambuleka uphuma endleleni kanti uzodelela umuntu okuyena ozokusiza ngelinye ilanga so ngigqugquzela abantu nje lokho ukuthi ke inhlanhla yakho umuntu angayeki ukuzama ikona okubalekile njengoba ngisho nempilo futhi ifuna isibindi ifuna fohla yeah injalo nje so ke ngigqugquzela nabo ababukeli beSouth Africa TV ukuthi mabe khona abasafisa nabo ukuya phambili ungagive up empilweni impilo iyazana bese ngidayisa nomsebenzi wami ke ngoba ngibolekisa ngemali mina ngine cash loan ngine company yama security ngine cleaning ngine construction eyenza imigaqo so amathuba emisebenzi ngiyawaveza nje nami kwesinye isikhathi abantu bengalandela nami ipage lami Shesha Mashesha on Facebook na Instagram ngiyabonga babukeli beSelect Africa TV ayikhulumela insizwa yaveza konke enakho and yasho ukuthi ilandeleni lapha Shesha Mashesha ku Instagram Facebook ikhona bafowethu sijabule kakhulu sikhona lazi yakhipha kumnandi uma wakhe kumbiza ngomfana omncane thina sizinsizwa sathi sithi uShesha Mashesha sithi khala Shono Mhlaba ngikwenzeleni utsotsi yophumula ngifile kusemnandi bafowethu kusakhipha kumnandi kakhulu mfowethu siyabonga ngani yakwethu sibonge nje ukusimema sebekhona la ngibonga kakhulu futhi ngibonge nakubabukeli thank you very much phambili ke Select Africa TV phambili
phambili ngeSelect Africa TV wena uyasubscribe mfowethu uhleze usilandela kube mnandi sohleze siniphathele insizwa buka nje wena ungaqashwa ungafika la kushesha Mashesha umfonele umlandele kwi-page lakhe ziningi izinto ezenzakalayo bafowethu mhlawumbe ukhona wena la kaXimba umakhelwane wakho wenza izinto ezinhle kanje wena sondela kuyena nixhumane naye kube mnandi nje siyanithanda kakhulu bafowethu Select Africa TV subscribe Facebook ya Select Africa TV uyasilandela sixhumane nje nawe sixhumane nawe nangu Mashesha ibeke mfowethu. Ya futhi kunako lokho nje ngikhuluma le ndaba yokubolekisa ngemali ngithengela abantu imoto imizi kodwa ke kunemigomo nemibandela mawusebenza nje into eqondile wena woza nento zakho bank statement ya 6 months proof of resident payslip copy ID ufike kumina ngikulekelele mina kusho mina bafowethu ushesha Mashesha uphoqoza ihlahla usigaxa amabhadi usamba semali esingadalelwanga kwakuyisamba sasenamalini namanje basadidekile ufakazi wena umfulo ongashi ohlula sobe uphuza nembongolo zakhona ubagadle ephindelela njenge covid kulungile mfowethu bamba ivideo no uyazi before uyibamba ivideo ngiyalishintsha abafethu ipholo siyeza ibank statement ayenza ama payslip ngiyasebenza nje ayenza ama payslip nange uyikhulumele bafethu ngizoshintsha imoto ngizoshintsha ipholo ngiyalishintsha Select Africa TV bafethu siyanithanda kakhulu kusezoba mnandi sikhona la kaMkhize siyabonga salute Select Africa TV sesikhona la kaMashesha bafethu niyazi ukuthi indoda ephumelelayo kwebayasho ukuthi kusuke kunomuntu wesifazane ngemumva wakhe kwayo lo ndoda ohlakaniphile ngithe ngamshiya umama ngaphandle mama usuku olukhulu namhlanje luka baba ubaba uyazalwa aqalanga ke qala izolo ubaba okhombisa ukuthi ufike ekhaya elifudumele wena wajika waba umama khona okuhle kodwa mama ake sixoxe le ndaba. Hayi nje engizokusho ngizothi ngiyabonga nje ngosuku lwababa lokuzalwa lube luhle nje kakhulu beimpumelelo aliqalanga ke la liqale phezulu ekhaya elikhulu obaba baqala bemhlabisa ngenkomo kwase kuza la inzansi ke namhlanje nje sijabule kakhulu naye futhi ujabule nezipho siyabonga kubantu sibonga wona wonke umuntu ophumelele siyabonga nje nangazo zonke izinto asezenzile zenzela umphakathi. Mama siyabonga kakhulu siyazi ukuthi sikuthathe uphuthuma bakwethu ngimlandele emakamereni ezansi hayi intokazi ephithizelayo nje ebhizi kakhulu la ekhaya so siyabonga mama sibonga kakhulu isikhathi sakho and siyajabula ukuthi nathi siSelect Africa TV nisimeme ukuthi no asibe sonke. Hayi siyabonga nje nathi kakhulu siyabonga nokufika kwenu ningaqala ukufika siyabonga nje nokubambisana nje kuwo na wonke umuntu. Mama siyabonga kakhulu asikudedele ngane